Indaba ekashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nendaba endlonhle nophapha ekhanda sibingelele ifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika le Black Live TV igama lohlelo ke impande zama-Afrika igama lami uKing Sichaka ngokaluqa njengoba siyila nje sidingida lezo indaba endizaziyo zodumo zabantu ke abahamba befuna usizo ngendlela ehlukene begcina besitaka babuye beza kuSichaka bezibaza ngixoxela bese ngiyalalela ngishare nani okunye nokunye ke engibuza khona ngikuphendule ngoba nami ngisuke ngitsheliwe ngaxoxela asinje nodabeni sis sabona. Yebo, Uyaphila kona? ngiyaphila futhi njani? Ngane yakwethu sikahle ubani lo? Khuluma noThandeka wakashezi. Okay. Suke eHammersdale. Ngana kwethu ngiyazi ukuthi awuzile nje ePaki la sizoncebeleka sijole cha angisajoli. Uze ngani? Futhi kunendaba engingasazi ukuthi ngizoyithini nje kahle kahle sengidinga usizo manje. Asho. Yebo, kusho ukuthi nje ngayibeka kucaca nje ukuthi ngaba umuntu othanda izinto. Okay. Ngiyaqala ukuze umuntu oyiveza eqinisweni ukuthi cha wayithandela izinto. Yebo, ngaba umuntu owayethanda izinto so ngabona ukuthi into engikhule ngayo mhlambe nami izongisiza. Okay. Kanti angazi ukuthi ekugcineni izobe isinginika inkinga. Yebo. Sichaze lesi sikwenzakalana from the start nje kwakade kwenzakaleni. Shuthi mina bhuti ngikhule angaze ngasebenza. Vele umuntu mesamncane akasebenzi but ngikhule nje ngiwumntwana ekhaya beku right. Nginabazali besiba u2 osisi kuyimina nosisi wami bese kuzoba ubhuti wami. Sure. Bese ekhaya bekade kungekho umuntu obesebenza. Uma ubengasebenzi ubaba ubengasebenzi. Kodwa besikade ubaba ewumfundisi. Oh, ningane kamfundisi. Yebo. Okay. All right. Ngishuthi ngisho ngithi nje besiphila ngemali yebandla umnikelo. Oh yeah. Bekunikelwa nje kakhulu because ubaba wami beprofeta futhi bokuyena nje profeta isikhathi esiningi bekuthi noma kuqeda ukusonta then bese kuba khona abantu abaprofethayo kuze kungena imali bisingena ngoba bekuze kusuke ngisho umuntu obengasasonti ke khona but ubekwazi ukuthi eze because uyezwa ukuthi ubaba beprofeta. Ngiyasiza. Yebo besizana nje umuntu osiza abantu. Qhubeka masilalela. Yebo. Kushuthi kuhambe abazali gcina umuntu esekhula. Akekho umuntu osebenzayo. Siyadla yikho into esingayitholi kodwa ekugcineni wagcina ubaba kwaphetha ngokuthi useyahamba emhlabeni. Nice. Wahamba ubaba emhlabeni sasala noma no mina uma ngimaze emsebenzini but waqala wathi uyazama amatoho kwabheda. Wayihamba nje washela abantu enza lezo zinto and ngangibona ngathi kwayena imqeda isithunzi lonto. From ekubeni umama umfundisi to washe impahla zabantu. Yebo. Kodwa laqhubeka ibandla lokhu kuqhubeka ibandla but akusafani nawo la kusekhona khona ubaba. Akusafani ngoba abantu abanye bebelethwa ukuthi mhlawumbe umuntu udinga isiprofeto because manje sesisodwa akasekho umuntu oprofethayo. Sure. Khambe ngesikhathi bese ke ngibona impilo ukuthi ayisekho right. Engivele ngisuke ngiyibonele ngokwami ukuthi no manje sengibone ngathi uma wami uyahlukumezeka mefuna umsebenzi. Ngibone ngathi usefana nomuntu ohlukumezekayo. Then bese ngidecide ukuthi no nami sengikhulile oba sengiqedile ngisho esikoleni why ngingakwazi ukuthi ngiyoyimela. Vele ngidecide ukuthi no nami mele ngifunde ukuyimela manje ngisuke eHammersdale ngize eThekwini. Thema sengiseThekwini ngifika nje ngiyibona impilo uyababona abantu ke lapha abaphila kahle. Yeah, right. Baphila kahle abantu bayidlela into abayithandayo bagqoka into abayithandayo ngoba ngisho nje nathi phela siyayithanda izinto umuntu othanda izinto. Ngibona ukuthi no lempilo ngiyibone ngathi right. Hayi ngiqhubeke kodwa ke ngiqhubeke ngiqale ngifesa ngizofesa la eThekwini. Ngifese ngiwathola amatoho ngoba ukuqala kwami ukusebenza ngasebenza ehotel eHilton Hotel. Okay, khona la eThekwini. Khona la eThekwini ngangiyicleaner la khona. Ngafika nje ngasebenza ekuyasho ukuthi akuyona nje into yami la ngijwayele. Because vele bengikhule ngenzelwa yonke into ngisho nje ekhaya ake ngithi ngisho sengisebenza leyo mali bengekho ukuthi kumele ngiyo supporta ngayo mina ngazi ukuthi eyami because vele ekhaya ku right. Manje akufikile nje khona imali ofuna uyishare nomuntu. Angifuni uqama mina nje mangibona nje iteki la 2000 bala ukuthi elami. Mangibona la ngihola imali ewo 3.5 ngibona ukuthi lo 2000 usuphelela kule teki. Ngibona ukuthi inzima nje lempilo angikwazi ukuyiphila. Hey ngiqale ngicabanga ngithi ngizokwenza njani manje. Ngingazi noma ngibuyele emuva ekhaya. Ukubuyela kwami ekhaya ngiyabona ukuthi khona uma ngizothini futhi nakhona and naye ngiyabona ukuthi yasafarisha. So ukubuyela kwami nakhona nami ngisazoba umthwalo nje omunye. Ngibuke ngithi mangibuka ngithi ake ngihambe ke ngiyobheka uma uthi isimo ngabe sisanjani. Ngifike ngimtshela ngithi ngabe kusahamba kahle yini then mabe seyasho ukuthi hayi
ngisaqhubeka ngisayibamba ibandla noma seliwake. Yeah. Ngithi seliyawa manje naye usumbona ukuthi usephelelwa namandla akasazi ukuthi enze njani. Bese ngithi mina yazi ukuthini ma into ezosiza la ake sihlale emkhulekweni. Ayikho into eyenziwa ubaba wayekhuleka. Yes. Ngoba akaze ngibona ubaba ethatha into eyayumuthi ethathani kodwa nje ukukhuleka kuphela into eyayimi ngayo la ekhaya. Yeah. Akukho nje ukukhuleka ageza abantu nje ayikho enye into ethene ayenza lapha yami. Ngibona ukuthi no ayi siyenze lento siyenze ekhaya. Ayi ngibone nje kufana. Ngibone kufana ngibona njengathi kwasonto abantu abasenawo umdlandla. Basenawo nje lo phawe ukuthi kumele beze ebandleni. Ngivele ngibona ukuthi no. Ngoba ngike ngaya eThekwini ngiyasebenza nakhona mangibuya ekhaya hayi ukuthi angisasebenzi ngilibambile lelo tohwe but ngiyinkonzo ngibamba ntambama mangibuya emsebenzini. Sure. Ukuhamba kwami ngiyabona ukuthi no le mali ayenzi lutho lo 3.5 ukubuya kwami velela ekhaya nakhona nje ngiyabona njengathi impilo ayisafani nasekuqaleni waye lo 3.5 awenzi mehluko. Nami ngithanda izinto ngifuna nje ukuyigqokela into engiyithandayo. Angifuni uqamba amanga impilo ibe nzima. Shuthi mangihamba la eThekwini ngumuntu wesifazane. Ngiyabona izinto nje ngibona abantu bayaphila. Nami ngingazi ukuthi kanjani. Yeah. Ngingazi ukuthi kanjani. Bese ngiyezwa ngihambe ngibuze bese ngithandana nobhuti wangaphandle. Okay. Ngizoxolisa nje kodwa nje ngizolibeka ngoba sengidinga usizo. Kodwa nje ngithandane nobhuti wangaphandle. Lo bhuti engathandana naye waseZimbabwe. Yo, okay. Mangithandana nalo bhuti waseZimbabwe bese ngiyamtshela istory sami ukuthi nginenkinga kahle ngifuna ukusupporta uma wami. Okay. Yes. Because angithandi ukumbona ehamba ewashela abantu and ube umama umfundisi. Hey. So nje isithu yabona nje akusekho mnandi sengibona ngathi kwathina nje siyaphoxeka. Yeah. Ayi bese ethi lo bhuti wena ufuna ngikusize ngani? Ngangazi ngoba ngangena kulento ngangazi ukuthi ena yikona ukuphatha nje ngangitshela ukuthi umuntu wesilisa mhlambe ngangiphi imali mhlambe ikhona iplan angayenza ukuze nathi siphile nje mina nje ake ngithi ukungena kwami kuyena ngangeniswa yilokho ukuthi ngoba ekhona yabo ngangitshela nje into kanjalo ukuthi kuzoba into elula kanjalo kodwa nje ekuhambeni kwesikhathi ayingithandane nalo bhuti ngihlale naye ehlale eflatini sihlale naye eflatini. Mangihleli naye eflatini ngibone engathi impilo nje ayifani nasekhaya lana ngishayela umthetho. Kodwa ngimuzwe mangabe ehleze ekhuluma nencingo lwakhe ehlezi lubhizi. Luhlezi lubhizi ucingo lwakhe ngaso sonke isikhathi. And into eyayinkinga lapha into eyayingidida mina kakhulu engibone ngathi iyangicika. Ukhuluma ilanguage engingayizwa ngiyizwa lento ayikhulumayo. Uyakhuluma uyakwitiza ingicike nje kwayona lonto lo ngize ngimbuze ngithi mina awusho wathi uzokwazi ukungisiza but mawukhuluma mina ungabe usangitshela ukuthi kade uthi ngibone ngathi kwayena usefuna ukuthwala kwangami ke manje. Hayi ngivele ngingazi ukuthi ngenze njani ngivele ngiphume ngithi no ngathi ngihlele endaweni errong. Kwaleli toho vele sengiliyekile ngithi sengihlala naye sengibona ukuthi yonke into iyenzeka ngivele ngiliyeke kwaleli toho leli ngihambe ngigcina nje ngibona ngathi ngizoba umuntu ngivele ngiyohlala ehome. Kube khona nje abangitshela bathi yazini ukuze uphile emele wenze kanje ngivele ngihambe ngiyohlala ehome. Mangihlala ehome ngibone nala engathi ngiyabhoreka ushayela imithetho ngiyabona abadala nabo bathathelwa nje ke ngithi bayaholela onemali isento litholwa yibona. Ngibona ngeke ngikwazi futhi mina ukuphila lempilo leyo ukuthi ngiphathwe. Ngiqale phansi ngibuyele back manje kulo muntu. Mangibuyela kuyena bese ngiyamtshela ngithi mina yazini uyakhumbula ukuthi ngifika kuwena. Ngangumuntu owayedinga usizo ngoba ngangifuna ukusiza abazali bami. So manje into engicela kuwena iyodwa angicela into eziningi. Ayikho nje into ongangisiza ngayo ngoba ngiyakubona ukuthi nje umuntu khona lento ongifihlela yona uphila ngani ngoba nawe akaze ngubone uthatha isikhwama emsebenzini kanti unakho ukuhamba ye kubo but akangitsheli awusuke uyakwenzana akangitsheli ngibona nje mina ngoba ngibona nje ngemali ngiyabona ukuthi ikhona imali la ekhaya kodwa futhi inkinga akanginiki ukuthi kube yami okay enganginika imali kanjani mina nje ngicike nje kwayona lonto ukuthi uzongenzela izinto kuphela lolu size ngafika ngalo kuyena akasalenzi because mina umuntu okuyena engibhlungu ngaye
uma wami Uma, losemumva. Bese ngigcina ngiyamtshela ngithi yazini inhloso yami ukuthi ngibuye futhi ngizoncenga. Ngiyakucela ukuthi ungihambise la owawuthe if ngeke ngaya khona ngizowuthola umsebenzi. Yeah. Ngoba yena wangithembisa wathi uzohamba nami aye ngakubo, mayihamba nami siye khona lapha eZimbabwe. Mina ngizofika ngisenyangeni. Le nyanga iyona noma ngabe u1 umuthi engufunayo. Mangithi nje ngifuna umsebenzi ngithi mina hayibo mangithi ngifuna ukuyosebenza eTransnet. Wathi nje noma ngabe umuphi umsebenzi owufunayo uzowuthola. Ngijabulele lokho ke nje sokuyimina engimshushayo ngithi asamba sambe. Agcina zavume ngoba wayengithanda ngifuna uqamba amanga. Okay. Wayengithanda sihambe nangampela angitshela ukuthi uzogibela ibhasi lantambama. Angitshela uzogibela ibhasi lantambama mangabe ngihlezi lapho ngihlezi ngiwabona amabhasi lengako workshop. Ngibona amabhasi ngithi hawu kanti la mabhasi anemithwalo emingaka nami ngoze ngiligibele ngelinye ilanga. Nangampela ngiligibele. Sihambe ntambama amabhuku engitshela ukuthi uzoqala ukwenza ithikithi. Enza amathikithi then bese siyahamba ke sifike sigibele. Sahambe ebusuku. Mangaphosisi lapha kwakulwesihlanu ngoba wayengithembisa ukuthi sobuya ngesonto. Oh yeah. Wangitshela ukuthi sagibela leli bhasi masifika la kuleli bhasi leli sihlale nje bakwitiza la nginanovalo ukuthi mhlambe kuyonqunywa mina. Bakhulunywa ngawe. Yabo nje yonke lonto iyangidla. Lapho nje iyangidla lonto. Manje inkinga yami ikuphi isemumva. Ngicabanga ukuthi uma wami lo semumva ngizoyithini indaba yakhe. Baqhubeka bamhleka la. Ngiyayibona yonke lonto. Ngivele ngibona ukuthi no into ezongisiza uma ukuthi ngangikudalela ukuthi sihlupheke ubaba naye la khona uyena osezongivikela. Sure. Ngihambe nangampela ngihambe siye le. Fike ngiyibone lo muntu. Engithe sengifika khona bese ngiyasaba ukungena. Bese yena hawu ila sekukuwena ukuthi uzothatha siphi ilento kukuwena ukuthi kodwa nje angitshela ukuthi okuningi ngizozwa ngaye phakathi. Yo mangibheka la labantu laba ngibona and mangibheka nebali mina kuphela omhlophe. Kungithuse nje kwakhona lokuthi lo akasenzi ibhizinisi ngami manje. Wathifu uqonywa umuntu omnyama ahambe naye amuse ngakubo. Yabo yonke nje lonto ingidle lapho ngiyayibuza ngiyayiphendula. But ngamukeleke nje bese ngithi no yazini into ezongisiza la angivele ngibeke umoya phansi ngiqale phansi ngithandaza ngenhliziyo but ngiyaphenika ngiyathandaza kodwa nje ngiyazi ukuthi angimina lo. Into eyenzeka lapha ngangena. Ngithe mangena lapha angibuza into eyodwa lo baba. Athi mina ufunani? Into engixaka yena uyakwazi ukukhuluma isiZulu. And ngathi ukhuluma wonke ama language laphana angibuza ukuthi ngifunani ngidingani. Ngimtshela nje ngithi nje ngidinga nje umsebenzi angidinge enye into ethi imuphi umsebenzi owufunayo. Ngimtshele ngithi ngifuna ukusebenza eTransnet noma kwamasipala. Ebese ethi yena ufuna ukusebenza kuvele kuzoba uyena othi ufuna ukusebenza ngithi yes ethi okay mina ngizokutshela iplan yokuthi ikuphi okungakusiza la. Angithi uthi wena ukhule uma wakhe awusebenzi sengimchazele nje isitori sami ngamchazela nje imvelaphi yami ukuthi ngisuka kanjani. Wathi yazi ukuthi into ezokusiza la awukubeka eceleni lokho kusebenza ngoba kuzokuhlukumeza. Into engincamelayo kuwena ngincamela ukuthi why ungabuyiseli ibhizinisi lasekhaya. Okay. Sengimtshelile ukuthi nasikhulu babe isiprofethi kanje. Ngithi mina ngiyibuze ibhizinisi lakhe esekhaya kanjani because mina ngizela ngoba ngifuna umsebenzi. Avela asho bese ethi yena yazi ukuthi into ezokusiza la angithi ukuthi ubaba wakho beprofetha abantu wena ufuni yini ukuprofetha abantu. Hawu. Hayibo ngijabule ngife ngithi kungenzeka yini because ubaba wayengasebenzisi lutho wayengashisi ngisho. Wayekhuleka kuphela kodwa ngendlela okwakugcwala ngaye ekhaya imali ingena futhi siphila nje. Ngikujabulele kwakhona lokho ngithi mina kungenzeka yini ethi wena uzokwazi ukungitholela lezi zinto. Uzokwazi ukungitholela lezi zinto akukho kunye okuzodlula. Ngithi mina nanoma yini ngingazama ngawonke amandla ami ukuthi ngikuthole. Bese yangitshela ukuthi into ezosiza la uzohamba uye ethi uyamazi ubaba ukuthi wangcwatshwe laphi.
bese ngisho ngithi mina yes noma ngingeke ngilikhombe ithuna but ngiyakwazi engitshela ukuthi yena engakwazi ukuthi ena alibone uzonginika into yokuthi mangiqhamuka kuwona uthi nje ungakwazi uyawazi la khona ngithi bese uzonginika into engizothi mangiqhamuka nayo ngizokhona ukuthi kube lula ukuthi ngilibone ithuna likababa wami engibuze ethi ikhona into engakwazi ukubona ngimtshela ukuthi yes libhaliwe linayo yonke into ngizokwazi ukulibona bese yangitshela ukuthi uzokwazi ukuthola umhlabathi walo ngithi mina kanjani ngoba ukhonkiwe athi noma ngabe yini eseduze kwakhe mina ngizokunika ngivele ngiyibone nje nami sengiprofetha ngivele ngibone ngithi no yes ngakwazi ngihambe bese engitshela ukuthi ke ngoba sengila ngimtshela ukuthi mina sengifana nomuntu wala ekhaya mangabe sengimtholele leyo nhlabathi leyo ngibuye namakhandlela nento ezithile kodwa nje engitshela ukuthi nani ngihambe nangampela ngiyoyithola bese ngiyahamba ngibuyele emuva and leyanto namanje angazi ukuthi kwenzakalani ngathi mangiqhamuka kwangathi ngibona yena ngqo ubaba and mangimbona ngimbona engathi uyaphila ngithi mangiqhamuka ngimbheka hayibo ubaba phela lona ngivele ngiyibone sengicebile ngithi yonga uthola umsebenzi mina ngihambe ngiyofuna umsebenzi yaze yalula ke lona mekuthiwa ngizoprofetha ngihlalele ekhaya ngabona ukuthi lento izongisebenzela ngampela yo ngihambe nangampela mangihamba ngifike ngiyikhe lenhlabathi inkinga into engixaka mangabe ngithi ngiyayikha lenhlabathi kube ngathi uyangifulathela ubaba njengokuthi akafuni ukuthi ngiyenze lento kungiphathe kabuhlungu nje kwakhona ukuthi awungathi ubaba sengifikile kuyena mhlambe yena ngakwazi ungiphe elinye icebo kube ngathi uyangifulathela kungiphathe kabuhlungu sengimbonile ngithi iyona lento iyona impilo yami le ngiyayibona nangampela ngigubhe ngoba ngangiphethe screwdriver ngigubhe ngithathe lenhlabathi ngifake kulo plastic bese ngibuyele emuva bese ngiyamtshela lo ukuthi na ngedate ethile futhi ngiyabuyela sihambe nangampela sibuyele khona sithe mangabe sibuyela mina ngangasadress because bese ngifana nomuntu wakhona sifike laphana ayimangifika nangampela ajabula awu usubuyile ndodakazi ukhuluma isiZulu ngithi yes sengibuyile ethi hawu ukuphathe kanjani ukubona baba wakho ngithuswa yikho khona lokho futhi uyazi futhi hawu kanjani manje usembonile nobaba wami shuthe ilento ngampela iyona lento engizoyithola la hayi ngivele nje akusekho ke ekhanda lami ukuthi ngifuna umsebenzi angisayibona nje sengibona nje mina ngizophila ngokuthandazela abantu ngisho ngithi nje ngisho ngithi akusekho nje ukutheni sengidinga nje lento yibona into uma usuyifise ngabe siyenzeka manje hayi angenzeleke athakeke ngendlela yethaka ngayo athaka bese eyangitshela into engitshela ukuthi into kuyiyona ezokusebenzela yile nhlabathi yamathuna kababa wakho ngale kwalokho akukho kunye uzoyenza le nhlabathi masemix uyaqedwa engitshela ukuthi wangitshela ukuthi phela akakangichazela ungitshela nje mina ngizoyithatha mase ngibuyisa kuyena kusho ukuthi ayisebenza yebo angayibuyiseli kumina kodwa nje yona ngayithatha ngamnika nalezi zinto ayithenga ngiyithenge ngimnika nangampela namakhandlela ahlukana ngitshela ukuthi zidalwa zakithi lezi ngibone nje into eyayisingifakela ipressure lapha ukuthi vele sengimbonile kwababa wami sengithi nje yo shutha amandla kababa kumina sengikhohlwe nokuthi ungifulathele lapha ngitshela umuntu ekhaya angitshele umuntu nje ekhaya eshethi na hayi ngoba kusuyitholile lezi zinto thatha ke enginike nje into ethile umuthi engitshela ngizochela egcekeni angayona inhlabathi okuwumuthi engitshela ukuthi yabo lamakhandlela naleli ladi konke nenhlabathi iyona nto ezodala ukuthi noma ngabe yini oyifuna uthina solokhu sikucelela nje la wena uyafika nje ekhaya uthatha abantu uyabageza wenza exactly lento ebiyenziwa ubaba wakho ngiyibone nje sengumthandazo endaweni nje ngiyibone nje nami sengimkhulu ayi nangampela ngibuye laphana ekhaya ngimtshela uma ngithi ma ngeke indaba yomsebenzi nje iyabheda ma ake sivusa ibandla ngoba ayikho enye into ebidlulu like ebesiphila ngayo umthandazo ayi noma futhi akujabulele lokho ngoba bese kumphatha kabi nokuthi abantu bayalokhuza abaseze bandleni bese kuza nje labo kuqhwaqha ukuthi omama kabanye abapheli kamandla ekukhulekeni ngifike mina ngithi ngifikile nje ngosuku lokuqala kuthi hayibo masibanibani siyazi kuthiwa kuzobe kunenkonzo namhlanje kufike nangampela kube mnandi kuqoqwe yimi lona nginomfutho
kwenziwa nje izinto ngoba uyabona ukuhlupheka, yabo ukuhlupheka kufakana ey'ntweni ongazazi. Yabo manje ngendlela engingasayifuni ngakhona lento ngisaba nje ngisho nokuyichaza ngendlela okwenzeka ngakhona manje. Ima ngesikhathi ubuya uqala inkonzo ikhona kodwa into eyenzeka waprofetha abantu basinda kwenzakala. Ngitshela ukuthi ngangiprofetha kwathiwa la abantu umuntu menge ngamprofetha bese ngiyomgeza. Okay. Mase ngimgezile bese ngichela ngawo la manzi la ekhaya. And ngibona ngempela benikela abantu bebenikela ngifuna ungasho. Ukugeza kwakho ukugeza nje kwami umuntu kusho ukuthi mina ngithatha izinto zakhe mina lapha ngazi mina lokhu nje ngitshela ukuthi ngoba ngabona ubaba wami kusho ukuthi la ekhaya siphila nje ngobaba. Owami ubaba kusho ukuthi umuntu owahamba kodwa ufana nomuntu okhona. Ngoba ngambona ngisho lesikhathi ngiyalapha emathuneni ngambona ubaba. Right, manje sekuyini inkinga? Manje into engibona ukuthi manje angisayifuni, angazi nokuthi lento ngingayithini. Angazi ukuthi ngayiqala kanjani nje budi. La engibona kahle ukuthi singinika inkinga and iyangizacisa kwamina manje. Mangabe sengibuya ibandla ligcwele impela liyaqhubeka kodwa nje mangeke ngageza nje abantu ngichele ngalamanzi. Umuntu nje akaguli kakhulu bayashona kodwa futhi abantu abaphele ebandleni kunalokho bayasondela bayagcwala. Nje manje kushona abantu magezwe uyashona yagezwa. Mayike nje wagezwa lapho futhi abayiboni bona lento ngoba akaphathwa na into etheni. Kodwa nje iyona nto nje engingazi ukuthi sengizoyithini manje into engiphatha kabuhlungu leyo ukuthi kwanhlabathi ke leka baba ngizoyilanda kanjani le ngoba phela umcebo wami waba kule nhlabathi yamathuni. Yini yafika ubaba afuna inhlabathi yakhe na? Ubaba nje uvela ngifulathele. Ngisho manje emqondweni wami kubuya manje ukuthi no ngisakhumbula nangalesikhathi ngiyoyikha ngambona impela kodwa ngithe mase ngikha wafulathela. Ngisho sengiyithatha kumina kwakunolokho ngithi nje ubaba mhlawumbe uzongisiza mhlawumbe akhuluma akakhuluma ngalutho ngathi nje ngizoyikha wafulathela. Wafana nomuntu oguqile yawubona mangabe ugqoka ingubo engathi emhlophe nje ngathi yamaNazaretha wafulathela wabheka le akazaza ngibheke. So now into esemqondweni wakho ucabanga ukuthi naye kushuthi wakuwuphawu lokuthi le nto akavumelani nayo. Ngisola kanjalo ngibona kanjalo. Kufa abantu kakhulu ke. Kufa abantu manje kufa abantu bayafa mhlawumbe Abonje bona ababoni wena ababoni nanokuthi abayeki futhi ukuze esontweni ngoba lento nje ifaka imali and ngiyaprofetha uze umuntu ezobonga. Ngiyaprofetha nje ngempela ngiyaprofetha inamandla nje into kaBaba inamandla. Ngamafuphi manje sufuna lento ukuyibuyisela emuva. Manje ngifuna ukuyibuyisela emuva kanti lo muntu wangitshela futhi ukuthi ngeke kwathi yabo ngoba sengiqalile ngawo uthatha inhlabathi kule emathuneni. Akusahlela. Angibuyele emuva ngithatha siphi isinqumo. Angazi ukuthi mhlawumbe mayixoxa lo sesolo udaba uyaluzwa yini khona into enjalo akwayizwa empilweni kodwa asihlangana kwi-comment section ungichazele ukuthi ucabangani ngodaba olunje le Black Live TV kama lohlelo impande zama-Afrika sisibambe sisenje lesitoto sashisa senje sidedele wena ithuba lokuthi usixoxe ucabangani nisale kahle. Sondela, iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order khululeka sikudilivela noma ngabe kuphi magumba nomhlaba ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwi-Black Life Traditional Pharmacy silapha ngezimpande zama-Afrika.